enye into engizokhuluma ngayo nawe phela la ekhaya kwagcina kuthulile incwadi ukubuka ngehlelo lodwa uvele ubone ukuthi sekushukile. If ukuthi bona bafuna ukuthi lapho senze noma i-DNA mina mdawo nayikho inkinga. Angazi noma ngiredini for iqiniso. Nangendlela enze ngayo uyebhala incwadi. Akungiphathi kahle ngoba njengoba sizokhuluma lolu daba oluphathelene nezingane akuyona into encane le. Baby, unjani? Ngolasendlini ngiphuma endlini. Hayibo, sengene inyoka yini? Kuhlale ehlathini phela. Kwenzekeni uvuke nenhlathi embedeni. Hayibo. Ngiyaphila nami hayibo ngiyavuka la ukho. Uvulele flat bengengikwazi ukuvusa nje ubulele ngayo mntakwethu. Bengifuna ukuxoxela ukuthi phela ngaye ekhaya ngiyafuna noma ngendaba yencwadi. Hayibo, waya kini? Kanjani futhi manje kahle? Ngani wena mfethu ukuhamba nawe because uyazi ukuthi kunama-underlying issues. Hayi boy. Underlying issues. Hayi boy, uya kanjani kini ngingekho mina ngabe sohamba nawe phela? Sengabe kuba ukuthi nje uhamba yedwa uyakubo uyobuza indaba yencwadi eyayibhalwe yimina ngiyibhalela abazali. Uyokhuluma nina nencwadi ngokuncwadi ibhalwe yimina. Ngifuna ukwazi ne-delay ngoba abanqeni phela ukishuka abantu bakubo. Abantu bandawonye babehlangene bavumelana ngento eyodwa. Okusho ukuthi-ke uzobuye seyishuka gothile-ke yonke into ekhulumekile kanti makunxa kubo nxa ngizwele. Ithini-ke istori Isitori sakho ma i-concern yakho ukuthi yebo siyathandana uyabona but since kuhlezi unomsindo i-concern yakhe leyo ukuthi uyafisa ukuthi azidedele azi ukuthi ngizoba safe. Of which ngicabanga ukuthi ila ngibone khona ukuthi kushuthi ukudingeka kuleyo conversation in terms of assuring you ukuthi no she's safe manje because sekuna 1 2 3 ama-steps mhlawumbe asethathile yabo. Ekhanye ngalokho nje ukuthi since sasifika kuyena sombikela ukuthi kwenzakalani. Ngiyamazi elimaka ngalona ixhobi. Wena ixhobi la. Yabona njengoba manje i-sister lingibiza ngexoka ngiyithandathanda leyo nto ngoba bengenzela mina naye. 2 uSimangela I don't think ubengaba ready if there was family. Ngcono mina ngihambe ngiyokhuluma noma kuqala ngiqume ngibe inhlamvu ngifike ngithi ma kanje kanje uthini wena. And ngiyitholile impendulo bengifuna ukuthi kahle kahle uma unama concerns hence wayengakayise emndenini nabantu abadala because yena njengoma wami kunezinto ezimkhathazayo hayi ngobudlelwano bami noSimangele but with what's going on with the kids and us yabo. Kwenzakalani la? Ngiyaqala ngisho ukubona. Kwenzakalani la? Hayi-ke omunye umuntu-ke lona uzokutshela nje ubhedabheda. Umngane nje onganzeli wena ukuthi ube happy ngempendulo yakhe. Mawubheda uyabheda bese kubalulekile ukuthi umdlozini uyena umuntu ongizwa kangcono. So ngibize yena manje ukuthi sizokhuluma ngayo yonke nje into ekumina ngathi ngingaba ngedwa angazi kwenzakalani mfethu. Angazi noma ngiba selfish noma kasi nje bezonenkinga ngohlahla. Okay. Bathi nje bethi angimfeli manje. Awumfini as in awumfini awu. Yes, boys. My friend, I think iyaphela-ke manje makuthiwa liyaphela angazi. Oh hayi kukhulu ngempela ngoba phela manje ngiyazibona ukuthi
khona nje into engingayizwa angazi noma mhlawumbe ngilimale kakhulu ngisadinga ukuhila angazi noma I'm being too much udladla uyasinepha ngapha naye nami ngixhume ngibheke phezulu kukonakele nje kunento ey'ningi ey'loku ezenzeka ezenza ukuthi ngigcine nje kube ngathi nami ngifeda away angazi so nje indaba kachikhini ngikade belana angazi noma ngilimele kakhulu mana udlala ngenaphi la ayi waphinde waya nakuma wakhe kade sisazokhuluma indaba yencwadi ayikhumbula sesiwahamba phela naye usehamba yedwa manje uyangixoxa lento yakhe angizwa nje kanti phela mina bengifuna ukufika lapha mawakhe sesikuxoxa ukuthi nami nginenkinga la ebengingayixoxa kunabangani bami ukuthi hhayi ubuya ngesinye isikhathi nje afuna yena umphakathi so ukuthi awusamfeel wena is based on ulaka lwakhe noma it's based on wena self. Has there been any form of ingxabano between the two of you or vele wavuka nje wadecide ukuthi awusamfuni ukwanela engikwenele ukuba sesipacini esidente kuthiwa i-human being hayi anandaba noma ingane yami noma udladla noma ubani eyi ngi-right ake ngiyekwe manje ake ngiyekwe nje sekukuningi kakhulu yabo nje ngi-drained nje indaba yey'ngane ekhaya ukuthi sahamba kanjani safika kanjani la mase kufanele senze no house warming nayo besingakabi true for yona ngoba sisakha kodwa kokuthi nje sike sibona abantu kade sayivalele kuqiqi ochicken nangu usemude la uslipa over ukhulume ukweyisa futhi nangakusasa naye useyasnapper unenkinga yokusnapper-ke nje since safika uyasesama kuteka utakalani ngifuna ukumtshela umngane ukuthi mnganami iDisney ibuye ingidlalela ifilimu engingathanda ukuyibuka njengamanje nje angakafuni ibona Mickey Mouse ngisafuna ukudila ne-reality yokuthi ngilimele njengoba ngilimele nje naye abuyenze okwakhe ngapha eceleni kanti ukuthi kuyaliwa kusekho peace akumnandi la endlini hayi uhlangahlangene simangela and it's not, I wouldn't advise you to take any decision kulesi simo kusona njengamanje because whatever decision ungayithatha nje nami usubeka kabi ukuthi mina ngithe angisamfuni uthe ngithe I don't have feelings. What does that mean? And for age kadlala, I'm sorry to call her a child, but she was strong like that. Yazi ukuthi lapha bekuba yimini 2000 udladla abe ku ikhethe elidala ongakazi strong lengane Uphiwe la, so don't break. Nguyise umbambe njengoba akubambile naye throughout. I know you can work it out. I know. Uzokutshela iqiniso linjengoba linjalo akenzeli ihlo lomuntu. Uma kuthiwa kukhulula ngomngane wangempela njengoba sekhona yena ngiyazi ukuthi ngizoba right. Ngisekhaya lana manje ngiphethe umalume umuntu ukhona umalume umsayi ukhona khona noSipho ubhuti wami namhlanje naye engade kagcina ukuhlala naye njengoba ekhona naye la kuyangithuza khona umuntu baba nomaya ekitchen benza ibreakfast wonke umuntu nje usespace nesirayisi usemudini right kodwa manje mina naye ngikhona la kodwa ngekho la komqondo ziningi izinto ezingihlukumezayo hey njani ngiyaphila nami bengifuna lana bengifuna ukubuza ukutshela about something le sasikhulume ngayo eqaleni ngize ngikufonele ngikhumbula about ama-DNAs and all that. Yeah, befuna ukubuza ukuthi ungakephi mhlawumbe ungakwazi nokubuza cause I got someone lana ongakwazi ukusisiza ongafika la abo ukuthi asenzise azama ukuthi mhlawumbe asichazele o sibone siphuma kanjani ngale nto le kuze mina nawe sibe right sikwazi nokuqhubeka nempilo yonke into ibe grand. Mayento le yila emqondweni yangihlukumeza le ngicabanga ngishayisa ngovalo kahle kahle ngokuyicabanga nje because angazi ukuthi uzoba yini i-outcome yayo. Hayi cha userious unemali sama-DNA. Phuma lapha indaba zeyimali angithi mina nawe sibuild i-future la igcina usuku asikwazi ukuqhubeka nempilo singazi ukuthi kwenzakalani ngemuva so kumele siqale sishaye i-foundation yangempela ukuze indlini yabo. Okay ngizofika uma ngithola umsebenzini.
ukhona emsebenzini? Ayikho-ke ibhosti-ke ngizokubona ungivuyele khona khona ngizokuhlangabeza. Alright. Shabu, usebenze kahle. Lento ibaluleke kakhulu lento le for mina, which is why nami ngigcina sengimfoyela even esemsebenzini. Kwamanje nalo muntu sengimthole funa wona ngimthole kanzima. So ngifuna ngisho ukuthi umandisi ukuyona lento nami engikuyona. Kwamanje kumele yenzeke ngempela futhi. Ngoba lento ibaluleke futhi nasoba u2 futhi nemndeni yethu. Kwasa mntakama 3 o'clock sikahlela ingubo sibeka amanzi siyageza. Usisi usewumsakazi uyasakaza kwi-inala 88.4 FM uzomenzani umyekizolo. Uyasakaza-ke manje akadlali uphethe i-breakfast show la sithi khona Rise and Rock uzomenzani umyeke kuthangiki. It is that hour la sithi khona 90 minutes past 8 o'clock sithi vuka laphayana bamba kancane umfana athi vuka. It is a Rise and Rock breakfast show kwi-Nanda 88.4 FM phethe uPhokamduku phethe kwaBabiyosti aka Maka Chicken la ngithi khona ngikukhumbuza ngezinto zakudala. Ithenjiwe la ekhaya. Ibhlungu-ke le nto yokuthemba umuntu uyitshela ukuthi uphethe into ekhona kanti uphethe ingqulathi. This is another 88.5 FM. Today's best radio. 25 after 8 is your time. Sindrek is on standby with your news, headlines, and then Ngobizwe Tokolo Zoguligeza sports update. Otherwise, go Babiyosti and Smoke Junge. This is the Rise and Rock Breakfast Extended. Good morning. Ngicela imani bafethu kwamanje umuntu onenkinga eyodwa. Press the line. Okay, it's fine. Press here. Yo, Donki, uzongilimaza. Press here, Gogo. Sorry. Uzongilimaza mngani wami. Yes, manam. I thought you asked me if I don't press the power play. Yo, nginyuse la. Yes. Donki, umphathi uzothethani? Yo. Dead. Yo. Iyabona nje kufanele ngidlale ingoma manje ngifake enye manje ibidani manje solid njena yonke into manje bheke phansi manje hayi cha bakithi ukuthi nje ngamngadaleli izinto ezinhle inkosi impela ngiyafunga ngiyabona ke manje ayibonakele ke manje ubaba ngala manje washaya sifambe nje manje online But mangifundisa ngakutshela ukuthi you press play. no but awushaya ukuthi press play ulokhu ukhomba lamanje angazi ukhombani. Fanele ufunda ama-signal. Khona ama-signal ke. Press play. Manje balaleli ngizobenza njani mina nje baseke No, bazo-understand. Umphathi understands ukuthi you are learning. Ungabomthemba umuntu. Usagijima, uyapressa, kumnandi, dead end. Isendleleni-ke yakamamkhulu ngifuna ukuyaba-update phela ukuthi la iphuma khona kahle kahle beziwa zithini. I'm sure nawe uJuice uyawufuna untombazane. Hayi. Chicken. Yebo. Yebo ma. Ifoni khona engayilindele nje le at all because phela amazwi nasixabene. But mhlambe ke sefuna ukuzehlisa, mhlambe sefuna sibe khona uxolo. Ufuna ukwazi ukuthi mina njengoba usukuhleleka lokho awusongijana. Ngingasizi fana. Uzongitshela nento kuba kuthiwa mina ngiyithole landa yona. Basukile umamkhulu noNdoko bahamba baya kwithwasalana. Hayi. Bayolitshalela impande ngale kokungazisa bathi uThikini fanele abe yisangoma. Shocked as I'm hearing ukuthi already seyazi and ngiyacabanga ukuthi ngizophuma kanjani ngile kuloko ba-shocked kwami or mhlambe ngiqale ngiqamba amakhosi ngiqale ngiyathula ngithi ngeke. Okay, fine. Ukutshela bamadiba vele I knew for a fact ukuthi one day izofika bengevele phela qedwe umsebenzi ngize ngiphuthule ungazi. But i-situation bisi
because vele asikho kwi-space esi-right mina nawe or rather the whole family kunjena angikwazi ukuthi vele ngisuke ngithi ma yazi sengiqala uhambo and uhambo lami uqala emadip it's very difficult. I went behind the back to do this because kuyafana yena uma engazangenzele njengomzali unangomuntu ukuthi wasilaqedile namanje kodwa abanye abantwana abaqedile. So I had to do it myself, and obviously into ibiza mina ibifika kumina njalo ifuna ukwenziwa ukuthi funa khona ngithwasana ngizange ngidlozi ngisazothwasa nje. Ngafika mayela flash ukuthi uyabona ngabona sikwamukile ngafika kumina. Yes. So it's crazy if you can say leso spirit is demon, but it's the same demon that will uthwasisile futhi uzoqedela futhi athwasa indumeni yakho elaphile laphuma futhi lo muntu lo ufike vele isangoma so la kufike iqala phansi ufike vele isangoma. So how is it a demon when esesiza umunye umuntu wenza usuthi wena namademon? What is it? What are you trying to insinuate? Okay, sure. Intentional must not to spite to man or just because I'm ngenzela ukuthi ngingamhloniphi, no. But lezinto lezi uyaziphupha and you dream of umuntu ozokusiza entweni yakho ye-junior. So at the same time ngifuna umuntu kancane ngibe ngathi I can do it on my own because vele into yami ebize mina ibizanga yena. So if I can do it on my own, I will do it on my own. Can't you repeat it? Singamamkhulu kumnandi sihlangene that is lovely but sijwayele kuphi ekhaya at least kodwa namanje siyabona usimamkhulu ukuthi siyamthanda nomuzi wakhe sofudumeza khona umalume khona usibheki khona unqanti khona umamkhulu khona mina isigebe engasibona jike wena malume Yeah, mfana. ngizoyenza futhi because khona umuntu esengimtholile yabo. Just ukukhombisa ukuthi mina noMandisa ukula sihlobana khona because silo kwatholakala ukuthi sibongofana yabo kodwa ngazisinto ebude kodwa khona umuntu engimtholile uzofika sichazele kahle asitshela ukuthi indlela ekumele senze ngayo ukuze yonke into ikhona. I-DNA leyani. Ngiyakutshela ngiyaqala nje lana uzongizwa kanjani ngoba ufuna ungizwa ukuthi lesimuzwa aqede bese phawu uzibeka ngicasula njengoba ngibhizi la ngikhuluma ngento eserious nabhizi enza lezi zinto ezenzayo because usibeka umuntu ohlezi efuna into enegative kwinto engiyenzayo because manje lento mina le ngikhuluma kahle la nabo omalume bonke baya understand manje yena uloke ngitshela ezinye izinto eziseceleni engenasidingo because manje ufuna ngiphume kule nto le because yena umuntu vele ongamthandisa isihlahla uyazi ngithona malume because ngangithume wena siqaleni ukuthi mina ngizofana ukuthi ungichazele ngizosala ukubona ngathi ake chaza ngokwena ngoba phela ngagezi vele nomanje ngathi ayabhale imake bashana ngilungisi wena ngishana kongekho mina ngabe noma akho siya enkamasho sabuya nayo ngimpendulo njengoba ngizoyishona kuwena-ke namhlanje ukuthi-ke safika lapha sakhuluma kwathiwa-ke sizolinda ukuthi khule incwadi efaka thina siyenze siyithumele ibuyele emuva ngoba kahle kahle ngathi mina fasiqale ukuthi silungise indaba yabo noMandisa uma singena endabeni zengane yabo. Malomsayi lezi zinto lezi ayishoyo la mina zangijabulisa mina because vele uyena umuntu engimthembayo lapha ekhaya because uyena umuntu okhona omdala engifuna izinto uyazazi engifuna nokuthi uyanginika le support engiyifunayo njengomalume. Kuyangijabulisa kakhulu ukuthi kusanabantu abangithanda abafisa ukungisupport ukuthi sikwazi ukulunga into zami ngendlela mina engifuna ukuthi silunge ngayo. lana asabheki-ke manje lokuthi kuthonaka nasesibheke ukuthi njengoba kungikhize kwisilungu esisodwa phela baqhamuke endaweni eyiningi sesifuna ukubona ukuthi lo wami udabuka ngakephi bakuthi lo wakhe udabuka ngakephi ukuze kuyibani yazi ukuthi lo is-post umshelele angayiphaleli asimazi dabake ufuna ukwazi
Kodwa ngingabamela ukuthi nomkhize kuyafana ibongithola ithakazelo kodwa lilungile ayikho inkinga kuyazwakala kodwa nesidingo sedini ilungile ngiyasiza. Ya kahle kahle mina ngizimisele ngokulungisa yonke into which is why ngiphusha umandisa for ngale nto yama-DNA ukuthi isheshe yenzeke khona sizokwazi ukuthi simiphi. Ake sishiyeke lapho Sesiyakubuleka malume. Yeke leyo. Ngahamba-ke ngaye kwi-house warming. Dadewethu. Katshela, ubungazi ukuthi usenendawo. hayi bo awuzomini ngasesi Ngisakhuluma ngubani uSimane futhi? Umamncane wami. Hey manje le. Sanele. Hawu, na abantu bathanda indaba sebeyasondela. Njengoba sikhuluma-ke lana-ke bayangibuza komalume ukuthi kahle kahle iphathi ibinjani kade ngekuyona nakhona futhi angifuni ukubanaka nakhona because manje mina ziningi izinto ezisemqondweni wami njengoba kade ngiqeda kwenza leya phone call leyana ngenzela ukumandisa-ko njengoba sekade sengibachazela-ke la bona bayangixaka ukuthi bebengayengane ephathini njengoba bona bezobuza mina ukuthi bekunjani because ngiyacabanga ukuthi lapho umuntu bevumelekile ukuthi aye khona ngiyazoma bayiswele i-invitation kodwa-ke nje mina hhayi angikho nje lapho ngiyothi ngamfica khona malangana wathi hayi ngoba khona mina yena uhlala la uzohamba mase ngihamba because mina ngiyangena ekuseni mase kumele ngahambe malume hayi umuntu usangijikela uthi ayihamba wena nakule ndawo kumnandi la awuyamazi ukujikela kanti bosebona abafana bosebona azabuye oh azabuye 2 weeks nasi isigebengu singena sigrey-ke namhlanje ujwayele ukuba navy mehamba iy'nsuku ey'ningi namhlanje ugrey sho ukuthi uphuzile uhlale kahle hhayi ngifuna umuza ukuthi uzichazela athini umapho eshekile ngagcina phela mina esigamekweni ngaxoshwa laphana ngamuzi wena ngedada mina ngiyakuzikhozi nongangishela phansi salanga laphana mina hawu ngasala ngaxoshwa phela nabekusasele bathiwa ngifunani lana hawu awungabenyanga yini angingafeni umbuzo wami-ke kuningi into edlala ekhanda lami manje ukuthi ngoba ebuya ngale sikhathi namhlanje kwaphela kade yabakhona hawusemeni uxoshe wasehlala and then ngiyambuza eminingi nje la ekhanda lami so ngithi umakhulu yazini asihambeni siyohlala ngale sibashiye bodwa bomalume into umalume phela nabo ngifuna ubezwe indaba engekho right ya so-ke njengoba ngiza lana-ke nansi ikhola ayogela uyasho ukuthi yazi-ke shukhona ngiso-airport wara but nje khona angihleli kahle the fact that you came to my house warming without informing me also singekho right to invade in my space yabona ukuthi indaba ngayami it's not okay fine ke but mina I was just acknowledging the invitation because vele wayekhumula ifuna ukuza because vele sonke sigxibene okay ke suke lapha indaba-ke I don't understand nje ukuthi how do you come to my party ube wazi kahle ukuthi futhi wena wena abantu uhambile wawuthi basa wathi wasemqwama so now she knows about the whole thing yakamadimaki lokho kungenza ngiyibuza ukuthi uthole kubani kodwa phela vele bingeke ifihle forever manje bangabe ingasibuye ithi 100% positive kuzokwenzakalani hayi yabona cha sithathe tata ungaphinde futhi ibuye nje sifuna le mali nayo iyabheda kahle strong-ke manje ngiyacela ukuthi ngikwazise nje ukuthi nini bese siyabonana-ke uzobona into yokuqala ngicabangile ukuthi uma obvious uzobe laphayana and still u-Anto usaqhubeka nokubaxabanisa because you can never win a fight no man